Hallelujah. Hallelujah. Angazi noma izemina ngephutha ngakho ngihlabelele uthi uyalalelwa uNkulunkulu uyalalelwa umoya. Amen. Amen. Noma isimo singavumi simaka kodwa umoya ingcwele uyalalelwa. Noma isimo singavumi ingasabhekeki komphangwa kodwa umoya ingcwele uyalalelwa. Ngoba kwenzeka ngiphutha ukuthi sibe la namhlanje. Amen. Ngibona kubhalwe in fact athi ngibone ngiyanireminder nje ukuthi it's women celebration kwasengena nopheka. Hallelujah. Kwangena nobani? Bafowethu angena nomuntu owenza izinto azothanda ukuthi axolise ngazo. Amen. Abangaziyo bayaza ukukhuluma ngale voice. Khona abantu abasebenza ngale ndlela ukuthi uthi noma nawe uzizwe ukuthi umzimba uvuma bese uthi kodwa hawu bese kuba uyena pho. Bafowethu sibhizi ezamakhosikazi sizama ukushintsha izimo. Amen. Zama ukushintsha ini? Sifuna sizawuthetha nemeko yethu izinto zizawutshintsha. Amen. Kuyakhulunywa siphusha lento don't be silent. Because umuthuli asizukwazi ukuthi kubuhlungu uphi kwena. Uma ungakhulumi asizukwazi ukuthi ubambeke ngakuphi. Ngoba mawuthuli uthi wena ucabanga ukuthi mhlambe ngizoyidlulisela into or ngizokhuluma kanti ngalesikhathi bekuthiwa khuluma ngoba uyena ophethe leso sikhiye salelo wodi la. Ngiyazi amakhosikazi abangizwa ngisho njalo ngoba sesilimele silinyazwa abantu sibathembayo. Siyakhuluma sicabanga ukuthi kuzoba right kodwa abantu baphinde basilimaze. Akukuningi ke mina engizokhuluma usiyami. Ngixolisela nje into yokuthi nokuthula, it is out of respect for your work and especially respect for God. Osebenza ngawe nokuthula. Because when I see you, I see uNkulunkulu. Into ngempela kufanele ngabe yenzeke emhlabeni manje uyenza ngawe la emaphepheteni. Manje mina inkinga yami ngiyamsaba uNkulunkulu. Ngingaba nama weaknesses zami as a person, as a human being, but I fear God bafowethu. Ngiyamhlonipha uNkulunkulu. Manje ukuhlonipha kwami ngikwenza kubantu abafana nawe mama. Ngidlela ngisho yabona mangase kuthiwa manje ngijike ngenye indlela la ngemuva ngeni understand konakele nje konakele noma ngazi kwenzekeni. Ngathi ngithi nje wasilungiselela nje ngingaqala ngathi ngiqala umkhuhlane nje wanizwa ivoice yami wona ngathi usungiphethe noma kodwa nje ngiyezwa nami ukuthi angikhulumi kanje nami noma ngikhuluma sikhuluma ngabantu besifazana abadelelekile mawubabheka kodwa into engaphakathi kubona inkulu. Thina ke silento ke esikolweni sendovukazi ukufuna ukuqhakambisa umuntu. Asifuni umuntu aqhakambe ngegama elibathi la ekhona sithi shine where you are. Sithi sebenza kwethu ukuveza nje bese siyakuhonorisha bese siyakubonga sithi siyabonga uSimela njengamakhosikazi. Akubona okuningi Nkosi yami ningasibona sibhizi nje kuthiwa sisendaweni eziningi sisijoyce sizikusona lezo ndaba siyobheka nina enisebenzayo sothi phakamani enizophakanyiswa yithina hayi abanye abantu. Ngoba thina mangabe ukuthi asinakile abekho futhi abazonaka. Thina abantu basebenzela uNkulunkulu siqala lapho sibheke ngoba uNkulunkulu ufuna uvela ngabantu. Now understand uNkulunkulu indlela operator ngayo. Kusho ukuthi mangabe ukwazi ukunaka ukuthi khona umuntu wesifazane wenza ukuthi unaka uNkulunkulu ukuthi usefikile nasemaphephetheni through mamo. Yebo. Kwabanye bayi-understand lento. Now mangabe le play
siyilungiselela ziningi maningi ama-challenges mamo maningi eyokuqala nje kuba into yokuthi bafowethu imali isuke ingekho yokwenza lezi zinto njengoba mina wonke umuntu wesifazane ngibiza ngequeen bafowethu uma kubuhlungu kwena ungixolele because kimi uyinkosi kazi kumina you are indeed a queen ukuthi just vele baphala isafanayo uma ngikubiza ngequeen ungacabanga ukuthi ngifaka kwi-organization yami you're just a queen because ngiyazi lento sayibanjiswe emaphakadeni Genesis 1:26 ngeke uphile kodwa ngiyathanda ukuba i-scratch i-record le scratch ukusho ukuthi saphiwa amandla okubusa phezulu kwayo yonke into so indeed you are a queen akufanele uyibukele phansi but now kukhona le mamo naye ngisho namakhosikazi onke nabo besisa bakhona amadodana ethu namadodakazi ethu nabayeni bethu ukhona iqueen ekuthiwa Queen Amina African Queen dala khulunywa ngayo nje yaqopha umlando nakuba siyafunda nangayo mama ufuna niyibambe le banjwe wena kakhulu mama because wayibamba ngiyazi uspreadeka wonke umuntu oseduzane nawe le queen ekuthiwa Queen Amina ningaba umcheka futhi nakhona uzalelwa vele ebukhosini uQueen Amina mama mezalwa ebukhosini vele ngithi siyazi masabantwana kwabanye abazalwa ebukhosini bayazi nabaziyo ngobukhosi nje noma ngabe bakule ndawo noma bakukodwa ubukhosi kuba khona nalelo egazini lapho hayi ngoba ukuthi utsaka bakithi mathi singabantwana kodwa kusuke ngempela kusegazini now uma kukhulunywa la uma wakhe uQueen Amina uyabusa uyiqueen and then uba umyeni wakhe naye ngokunjalo bashona abazali mabashona abazali ngithi ngokujwayelekile kuthiwa iyiswa kubani isihlalo nezizwa ngithi njalo iyiswa umuntu wesilisa ngizweni bafowethu siyiswa isihlalo ngoba uyena usuke ethenjiwe ngaleso sikhathi niyenizwa bese kusuka umsindo wokuthi hayi imini kufanele ngaba ubani babange bebodwa bengamakhosana ke lawo amen asithathi ikhunda zabantu kodwa ikhonto engiyithandayo ngento yaQueen Amina engithi ngifuna ukudlulisela amakhosikazi mamo ethi uQueen Amina as ewumntwana like kukhona izinto ayifunde kuma wakhe kukhona izinto ayifunde kubaba wakhe wayequalifyela ukuthi kungabekwa yena ngendlela amandla ayenawo ngayo uQueen Amina kodwa akabekwanga lapha ehlali kwabekwa umfowabo izinto akade incela kumama iyodwa into enkulu ekuthiwa wayincela kuma wakhe eyokulwa izimpi ngobuchule wayengahluleli now ngifuna ukuthi ke amakhosikazi wonke siyibamba ngekaQueen Amina the African Queen ekhulunywa ngayo one of the top 5 bathi ngaleso sikhathi azange akulwele ukuthi abambe isihlalo wayengakulwela kodwa akakulwelanga ngoba amandla enawo wayehlula kwasana ebheke kuyena wayenetechnique na yonke into yokuthi aqobe kwasana futhi kuba wayefuna wayezohlwela isihlalo abesengena kusona ngifuna ukuthi mama uyolisuka namhlanje lokukhuleka wenzile engathi bengaspreadeka lento okanye lo moya wokuthi ey'ntweni zonke sikwazi ukuzenza sonke siyakwazi ukuqala ama-organizations sonke siyakwazi ukukhuluma sonke siyakwazi ukuthandaza sonke siyakwazi ukushumayela kodwa mangabe sekhona umuntu osebekiwe oboniwe ukuthi uyaqualifya ngaleso sikhathi okwethu ukuthi ngamandla esinawo bese siyabheka ukuthi mlekelela ngakuphi yena ngoba thina abantu besifazane asithanda ukusizana asithanda ukuphakamisana vele ngebangizwe ngakho ukuthi ngicela uyizwe mamo because ngeke sibe all over the show iqiniso elimsulwa selikhulunyela ngaphambili but abantu besifazane ngizomcela ukuthi mangabe sekhona sebekiwe kuleso sihlalo wena ucabanga ukuthi you do qualify but ngokomehlo alabo ababekayo ngaleso sikhathi kusho ukuthi wena awuyena umuntu ukuthi kufanele ungene kodwa amandla akho udingakala ngalamandla akho kuthiwa esebekiwe umfowabo kwaba uye ngenxa yamandla akhe owalida 20,000 men over 20,000 men
imilitary yesizwe samfowabo. Ngizokhuluma ngokubambisana. Ngizokhuluma ngokuthi ungathi uma sekhona bese uqala nawe uthi hayi ngifuna ukungena kule hlala enye. Isa namandla nawo. You are a warrior. You are a woman. Now uma wesifazane kusho uthenjwe nangesibelezo. Uthenjwe nangokucelisa. Kusho uma inkosi sibekiwe wena okwakho ukuthi labantu bakhe bafunde okukhulu kuwena okubekwe kuwe. Ungalida ezelinda ungabekwanga esikhundleni. Akasifundeni makhosikazi ukulida singazange saba nazo lezo ikhundla. Believe me, uma ngabe kukufanele ukubekwa esikhundleni uzolandwa la ukhona ngoba uyaziwa wena ukuthi noma ngabe ukiphi indawo you shine. Uyavela ukuthi uyinkosikazi engadingile ukuthi fanele izicelele kodwa uzolandwa ngenxa yamagalelo akho. Ngiyasiba amakhosikazi azolandwa ngenxa yamagalelo akho. Ngena sohlaliswa phambili ula ukhona because ulasi khona. You are indeed a queen. You have the power and the authority to rule over everything. So that's 9 years, makhosikazi. That's 9 years, makhosikazi. Angeke ngisayikhuluma-ke eyomona. Niyayazi bafethu kade sikhuza. Kodwa yena uyangikhumbuza into ekuthiwa umzali. Ngingane yakhe nje ngifake esibelethweni sakhe ngikhumbule ukuthi kodwa khona into ekuthiwa umzali. Uma wami-ke